Sibingelele emakhaya, sibingela kuphi nakuphi lapho enikhona. Onibingele umduduzo ngomkhwanazi ovela kwinhlangano iThulini Organisation. Inhlangano-ke inhlangano yomphakathi elekelela abantu kulezo zinkinga abasuke beziletha kuthina. Namhla-ke sinomfowethu osihambele ngodaba lwakhe afisa uzosibikela lona ukuthi siluze bese siyabona mhlawumbe ukuthi kukephi lapho singakwazi ukuthi simlekele khona. Uzozisho umfowethu ukuthi ubani nokuthi usuka kephi. Siyakubingelela Mtebaba. Ngiyakhuleka kakhulu, ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba kwethuleleni inhlangano ekhombisa ukuthi izosilekelela singaze siyithathele inqumo ezinkingeni esibhekene nazo. Ngumfaniseni Jabulane Mgabhe eMtobatoba ngaphansi kwenkosi yakwamkhwanazi ngaphansi oShamase ngaphansi kwenduna ubaba uMsane kwaMsane futhi isigodi eWard 7. Kodwa ngokwama-ID ke angazi ndonga noma ngobe sengisho yini kwithuleleni ukuthi ngokwe-ID uNdlovu Jabulane Faniseni Ndlovu ngokwe-ID. But ke ngokokuzaleka ngizaleka kwaMgabhe. Ukhala ngani Mgabhe? Ekungikhalisayo ngikhaliswa izivumelwano esisizenze nabathandiweyo bethu. Ngiganwe ngo-2021 ngalobola ngo-2016 to 15 noma ngasakhumbuli kahle. Ngiganwa intokazi semacekane kwaNtuli. Kusho ngathi sengicacelwa-ke ngo-2021 khona futhi esigodini sakwaMpukunyoni zawushaya impela nje ndonga ngoba ngawenza umhlopho wasehholo. Sasishadele ehhotela eProtea laphana phesheya kwemfolozi. Bayazi-ke iProtea lapho engangiganelwa khona ayicukuthwane ezaziningi nje sijabule. Ngizozondla ngikhombisa ukuthi ukuganwa kubaluleke ngani. Saphinde sasuka lapho saya ekhaya esigcawini kwaba u2 days umshado. Sokwenziwa esigcawu-ke lapho kuthiwa khona ucaca nje uyamthanda na. Ngoba ke ndonga isizathu-ke ngangithanda ukuthi nayo unkosikazi wami ngaleso sikhathi wayefisa ukuthi imishado siyenze wonke ama-process omshado. Wangena ngesidwaba kwenziwa yonke into kwalifakwa abakubo ngokwesiko bafike bazombathisa bakwenza konke emzini sengase ngiwakhile ngangiwakhela umndeni umuzi kwangawona wami ngoba ngokwesiko lesintu ndonga uma wakho umuzi usuke wakho umuzi ngababo wakho usungakho umuzi wakho. Owami umuzi okwakhiwa zingane zami. Kuthe-ke ndonga osokuze kungiletha lana kuthe ngo-2022 uma ngaphazami kodwa nje ngizosho izinto ezenzeka ngo-2022 kube sekuba nesikhathi la unkosikazi wami bese ngitshela ukuthi usengene ey'gonetini wathi shi. Awungase ngibuza zikwentuzane ngoba phela umshado wawenziwa yimina. Yimi engangikhokhela zonke iy'ndleko zomshado. Wasethi-ke kunesikwenetu lapha eboleke khona imali isikhathi sakho umuzi. Uma sakho umuzi-ke mina ngangisebenzisa ucash ngidayisa izinto enganginazo ngaleso sikhathi. Ngadayisa ama-truck ami amanye, ngadayisa iy'moto zami ezinye, ngadayisa amanye ama-site ami ayengifice nginawo. Ngoba ngangifisa ukwenza umshado wethu ube muhle. Ubuke ibhizinisi le-construction? Ngakade ngisebenza ndonga lokuthi ngidayisa ama-blocks. Iwona msebenzi bengiwenza ngidayisa ama-blocks ngidayisa inhlabathi. Before ngangenza lento kwa-harvesting ngisika iy'ngodo kodwa kuhamba kwashabalala. Noma kukhona sekuyathuka nje kwenzeka ngenxa yezimo-ke zokushintsha kwerandi. Kodwa nganginawo ama-truck nje ayekhona. Athe wafica asamile amanye asebenza. Akwazi kwangiphoqa ngoba ngangisothandweni nami ngifisa ukwenza kahle. Ngoba nangesikhathi ngimkhokhela nje ekhaya kubo ufike kumina nezingane ezimbili. Mina akanginayo umntwana naye kodwa ngakhipha nje ishumi lenkomo, ngakhipha iy'nkomo ezi10. Kwase kuthi enye inkomo kumndeni wakho ufuna ukuthi ngimkhehle naye ethanda ukuthi ngimkhehle ngoba ngangimthanda ngamkhehla ndonga. Nazo lezo ngane ezimbili ayifike engamthola enazo ngokusho kwakhe. Emveni kwalokho-ke ngabe-ke sengimkhehla-ke ngenza lowo mkhehlo owangifaka kweyinkulu iy'ndleko. Uma abanye nje uma bazobe bengibona bayakhumbula ukuthi yimi engaqala ukuchoma umuntu wesifazane ngemali close to 16,000 kuya ku-17,000 ngimchoma esigodini sangakubo.
Nawukhipha unyawo. Angikhipha unyawo ngaze akhipha ngisho ikhadi impela ngathi abalethe umshini ngiswaphe. Impela. Kwakukuhle ngendlela esimanga. Usothandweni impela nawenza into yakho ukuthi ibe ngoba ngangiqala ukucacelwa ngokwasesicaweni Shamase. Wayethe umalume wami kaNongoma umugana ungabe irobha ngoba ngeke uphinde ugana. Ngase ngithi ke nami sengiqedile Shamase. Kade ngiqamba amanga kuzokwenzeka. Kuthe ke emveni kwalokho ke unkosikazi wami ke sesishadile. Waba umuntu onendlela eziningi. Ngoba ngangitshela ukuthi noma singakashadi wayenazi indlela ongangokuthi ngaze ngathi mina akalanda izingane zizohlala nami ngoba ngaleso sikhathi wayesakhonza nokuyesontweni ke lithanda impela inkonzo yakhe ngeke kodwa ngiyimbiza la emoyeni. Kodwa umfundisi wakhe mekhona uyongibona. Ngoba wayelithanda kakhulu isonto. Eyanjalo esontweni ngimnikeza imali ngimfakela imali esontweni. Nangesikhathi esiqala ukuthandana nje ngoba wafika naye engakaregister esikoleni. Ongangokuthi uregister esikoleni sevele sesithandana. Uyasebenza. Uyasebenza uthisha. Yeah. Ngathi wathi efika nje ngathi akakho kumfazi wala ekhaya ohamba ngeenyawo. Ngizokunikeza imoto ngoba uyakwazi ukudrive. Ngempela ngabe sengikhipha nje imoto yami mesithi sami yayihlala egarage ngathi hayi ihambele ngayo le moto kuze angifuni ukuthi njalo uzothi unenkinga uphuma lethe esikoleni noma kwenzeka ini esikoleni. Thatha nansi imoto uyisebenzisa. Ngabe sengimnikeza ke imoto ke leyo eWmercedes owahamba ngayo esikoleni ke. Ngase ngigcina sengimbona sejwayele ndonga. Ngase ngithi hayi imoto eyila ekhaya ezethu nawe. Asikho isidingo lokumuntu angeke ngibophezele emotweni eyodwa. Sebenzisa imoto nje uma ufica ukhiya ngene emotweni mhlawumbe ukhiya uhambe. Ayishiya kuba iMercedes. Ngoba ni dream car yabo leyo kuyena ufunda ngayo le moto. Yes yebo. Futhi wayethandiwe ngempela. Kakhulu. Wayethandiwe inhlanhla enkulu yayitholile yomendo. Yebo. Ngabe sengithi ke ndonga cha lezi imoto la ekhaya ezethu sonke. Uma imoto ino petrol noma imoto ino diesel ngithatha imoto uhambe. Mina ngovuka ekseni ngibona kodwa uma ukuthi kudingeka iveni kulo msebenzi ozobe ngiyowenza cha ngiyokutshela. Kodwa nje wena ngene emotweni edumayo uhambe ukuze ungabi lethe esikoleni ngoba nokwahulumeni mina ngiyayizamela ngendlela engizama ngayo. Emveni kwalokho ke Shamase seyibuyileke ingane ngoba ngangiqonda eqaleni izingane zingakafiki mina kwakuyisu lakhe lokuhamba ethi hayi ukhumbula izingane ufuna ukubona izingane njalo ma Friday uyahamba kwahamba wajika seyingane seyibuyileke izingane sehlala nazo ekhaya ayikho nale yakho eyinobela anginayo mina izingane naye anginayo kodwa nginazo mina izingane zami ngaphandle nakho kwangokunye lokho uma izingane zami seyifikile ashintshe ngisho ebusweni ubone ukuthi ezadikile ahambe ngobe ngikhuluma nje izingane zami kulukhuni ngabe ukuthi ifike kimi ngendlela ezazibuka ngayo ukuthi uma unina umama wazo omncane mekhona uyadikila ahamba sishiye nazo so ke ngayibuka yonke leyo nto oyisenzo sakhe ukuthi ayi mhlawumbe uzolunga lo muntu uma sengishade naye mhlawumbe wathelwa ngenyongo la ekhaya hayi kwaba inhlangano nomoya akazashintsha ndonga kusukela lapho wayeseqhubeka ehambe engabuyi mengimfonela ethi angiqhubeke nabafazi bami abadala angimiyeke phansi mina ubugani ngaphambileni ngangashadile ndonga ngangilobolile nje yebo akukho la kuthiwa kangacaca khona umuntu engicace naye nje esicaweni uyena owafika namadlozi akubo azwafaka lapha ekhaya nathi samukela ngawakithi amadlozi yebo so ke bethi njalo uma ngikhuluma ke ethi angimina angikhulume noma bengane zami anginake bona ngoba mina nginake bona Shamase angiyona indoda ehlehla yephambili iyemuvi yephambili ngempela angikwenzi lokho ukukhuluma kalokho ukukhuluma esengaphakathi fa bengakhuluma esangaphandle bengakhulumi engakashadi ngibuza lokho yebo ubese egcila sesishadile la awathi khona kimi owazi wathi ngelilanga ucela enye yamasite engangiyithenge nomama engangikipite naye onkosikazi engangimlobolile naye ngangihleli naye nje kwasho ukuthi kwakhona la siphambana khona wathi ufuna leyo ndawo ngathi mina awu wena wasiyofuna indawo ufika wena senzo okwethu nawe siqala okwethu nawe phansi asikwazi ukuthi ufika wena siyofuna indawo engizenze engiyisungule nabanye abantu ngoba lo muntu nginezingane naye angikwazi ukuthatha ifa la kwenye indlu ngilethe kwenye indlu wena ngoba sufikele ekhaya siqale sisebenze nawe ukuze ube nento esisebenze nawe ebhekene nawe nendlu yakho hayi
lokho kukwasusa umsindo omkhulu ongangokuthi kwaze kwangenela umndeni wakho ukuthi mina nginenhliziyo embi, why mina ngavumi ukuthi lona angimsayinele le ndawo izegameni lakhe. Hayi, ngagcina nginqabile ndonga ukuthi angikwazi ukuthi ngathatha ifala kwenye indlu ngilise kwenye indlu, ongangokuthi ngaze ngasho kuyena ngathi izingane zami zizokuzonda zikuzondela ukuthi wena sufike wathatha izinto la ekhaya. Kulungile imoto ngoba imoto into eduma ihamba, imoto ishayelwa noma ubani, kodwa uma usuzothatha amasayiti uthi wena la masayiti lawa ufuna belonge kuwe, akulungile. Nalawa futhi amanye bengiwadayisa ungenza umcimbi, amanye ngiwadayisa ngakhala umuzi ehlele kuona, bengiwantshontsha bengekho imvumeni ukuthi ngawadayisa lawo masayiti, kodwa bengiwantshontsha ngisebenzisa amandla nje ukuthi ngiyindoda futhi ngibona ukuthi akekho ozongiphikisa. Kodwa mase ufuna ukuthi le sayiti esele ngiyinikeze wena, kulukhuni ngoba leya sayiti ngangiyithole nomunye umuntu wesifazane okuyena engangihlala naye engaya naye enduneni. Okwenzile-ke lokho kwaxabanisa-ke lokho, ongangokuthi-ke unkosi uthe isuka-ke wayeqhubeka-ke nalolu hambo lwakhe Shamasi, ongangokuthi uhambe ngaze ngathola ukuthi uyaganga. Uhambe uthi uyaphi uma ehambe ephuma ekhaya uthi uya uye ekhaya kubo. Uma ngifika ekhaya kubo ngaze ngathatha omunye ubhuti nje omngani wami ngathi ake sihambe siyobona ukhona ekhaya kubo. Uma sifika ekhaya kubo akekho. Uma simbuza kumama wakhe noma wakhe uthi hayi akazi ukuthi ukuphi, amfonele ingcinga angayibambi. Ngolunye usuku ngamfuna ngaze ngawufika kadadewabo, ngathi mengifika kadadewabo nakhona futhi bathi abamazi ukuthi ukuphi. Uthe esuka lapho wayengiqambela amanga wathi mina ngithumele igebengu efletini la kuhlala khona dadewabo, wathi ngathumela abantu ngathi mina bazombulala, ngathumela abantu mina ngathi abamfuni. Nakhona lapho Shamasi angikaze ngibe ingxenye yokucabanga ukuthi ngase ngibeke isandla kuyena ngoba mina ngangazi ukuthi unkosikazi wami, namanje ngisathi unkosikazi wami oshade nami. Hayi lonto wagcina wayiyeka lawo manga wayengiqambela wona. Wabuya-ke futhi ekhaya lokho ngokujwayelekile Shamasi, ama weekend akawahlali lapha ekhaya. Uma kuvalwa izikole uyahamba. Kusukela emva komshado nje akazange ebe nesinqe. Mekuvalwa izikole ehamba. Uthe esuka komunye unyaka wathi khona amaklasi awenzayo. Ngostenga koNkandla ubhizi wenza amaklasi khona ngama weekend njalo. Uma esho lokho ayingakwemukela phela ngoba kwakuwumsebenzi ethi uwenza umsebenzi wesikole. Yeah. Kwahamba kwathi ngelilanga wahamba wathi uyokwenza umsebenzi kwaSokhulu. KwaSokhulu-ke kusuka ekhaya kwaMbonambi kuseduze. Hayi-ke ngibe nethemba-ke lokuthi intokazi ngempela isesikoleni. Bese ngimfonela kwase kungabo2 nje ngamfonela hawu. Nansi imvuliyana ukuphi. Ngitshethe uyabuya uhamba kuyisabatha. Ethi yena hayi akezokubuya yena umama wakhe uyagula uphethwe isisu. Hawu. Uyagula umama na yebo. Ngeke abuye uyahamba uya kubo eMacekane uyobona umama wakhe. Hayi bese ngimfonela mina umama wakhe. Mama nango uMaNtuli lapha uthi uphuthumuza lapho kuwe uphethwe isisu. Impela ukhishwa isisu. Bese uthi mama nje obukhuluma nami mkhonyana ngiphandle. Ngikha amanzi ngoba imvulina nje ngikhelela amanzi sesingcono isisu. Ngimfonela hayibo uthi umama usengcono ukha amanzi lapha naphandle asikho isidingo futhi imoto leyo moto obuhamba ngemoto encane ngeke ikwazi ukungena lapha kini ngoba kuyashelela. Nakhona lapho ke hayi athi kumina mina nginandaba ngoba umama wakhe ingakho ngithi akabuye yena umama wakhe lo. Hayi ngithule ndonga bese ngibona ukuthi usephezulu vela ngihubhe nje ngithethisa okwengane. Hayi ngavele ngehlela ngezantsi. Uma ngehlela ngezantsi emveni kwalokho wabeke ukusho angazi kwenzakalani noma ngizothi uNkulunkulu noma ingilozi akithi noma idlozeni. Bese icindezela ifoni. Mina ngibona ifoni ya ring. Ngitshela ukuthi uyangifonela bese ngiyayi-answer ifoni. Ila ngacosha khona ukuthi la ekhona wekade nomuntu wesilisa. Ongangokuthi yonke into ababeyenza
yasothandweni ngayizwa baza bayiqeda. Hey. Ngiyajuluka manje ngala. Ngiyajuluka ngapha kukhona engihamba naye ngavela ngathi hayi ngenhlahla lento ngavela ngayirecord. Uma ngirecorda lento ngangikhala Shamase ngikhalela ukuthi umshado lo muntu ngimshada ngimlobola ngimkhehla ngimkhombisa uthando ngimnikeza izimoto zami wafika ehamba ngeenyawo akayazi imoto ibiza malini ngisho ithayi namanje akalazi libiza malini. Ngayirecorda ke inkulumo leyo ngase kwasho sabe sesithukana kakhulu naye ngoba ngakuzwa konke Shamase beqala behlangana bethintana ngemlomo behamba baye endlini bokwenza le zinto abazenzayo baze baqeda ifoni ngicabanga ukuthi yangithatha almost 30 minutes kuya ku 35 minutes ngilalele lo msindo wakwenzeka. Ngabikela umndeni wakhe ngafonela uma wakhe ngamtshena ngathi ngicela nike nifike la ekhaya. Bafika ke ekhaya. Abafikanga ngaleso sizathu. Kwathi ekseni wabuya. Wafika ekhaya ngehlisa umoya Shamase ngathi hayi. Mhlawumbe kusezilingo lento mhlawumbe isazodlula. Ngehlisa umoya ngambekezelela sahlala futhi. Wangambuza. Ngamtshena nje ukuthi angimbuzanga ndo. Ngathula. Sahlala naye. Kodwa wasekususa ngenye indlela ukukhuluma ukuthi ngize ngiphefumule ukuthi lento lena uthi ke nowafundela into yama-psycho esikoleni okusho lezengqondo okushiyena ke ngoba wafundela ama-psycho mina ukwazi mina ukungikala ngengqondo yami ukuthi kuze ngihluthuke ngizokwenza ukuthi kuze ngihluthuke ngenza ukuthi uthi wathi mengitshela ukuthi mina yena into yena ayifundele esikoleni. So ke ngamanye amazwi ke mina ngihlukunyezwa umuntu one-experience engqondo yami. Mina ngithi ngenza ingqondo yokumjabulela kade na ubuka ukuthi ingqondo yami imsebenzela kakhulu ongangokuthi ilawula kanjani. Wasuka kumsindo ngalelo suku kwakunodade wabo omncane angisazi nodade wabo omdala nodade wabo alamana naye kodwa khona wakubo wayekhona wasemndenini ngalelo suku esisendlini. Bese ngithi mina uyabona le phone ngisho ifoni yami yabo le phone inayo yonke information yalendlela ongihlukumeza ngayo ngimkhombisa ifoni yami ke angisanda kuyithenga nje lo phone ongangokuthi le phone ngesikhathi ngisho lokho wavele wayibuka kade ungimakile wavele wangidumela wangibamba le phone wayibamba kwaze wayiphendula wathi mayiphendule esandleni yaphuka wayithatha wayishaya odongeni. Umesha uyazi yangisika nje ngithi ngizama ukuhluthuka naye wayishaya odongeni lo phone leyo ngalelo suku ngibange ngisalala ekhaya ngabe sengithatha imoto yami sengithi nje umsindo angihambe kulo muzi ngoba ngiyasibona isimo engibhekene naso ukuthi ngizogcina lo muntu ngimlimaza angaze ngimbeke isandla. Uma ngibuya sengithi ngizofuna ifoni yami ngithi ongenani ngoba ifoni yami seniyibuleleke nginikezeni i-starter pack sakhona i-sim card. Bakuthatha konke ne-sim card bathi ke bakuthatha bayokufaka etoilet. Yena bani? Okusho uyena nodade wabo babe naye ekhaya. Uthi ke bayilahla ukuthi bayithatha bayifaka etoilet lo phone. Ilahlala ifoni yakho le yakho ifoni. Ndonga kuyimdlinzo nokucabanga ukuthi mhlambe ukulahla kwabe ifoni babefihla evidence ukuthi ngiyakuzwa ngiyalahla impela sangibuza lokho ukuthi ilahlala ifoni yomuntu. Bathi ke bayithatha bayifaka etoilet. Uma ngithi ke ngifuna ifoni yami ongangokuthi ngathi uma sengifuna ifoni ngase ngithi ke kuyena uyazi ukuthi phezulu ukuthi kwakho konke sixolelane ngicela ifoni yami ungithengele ifoni. Wahamba ke ndonga ngathi ucela ngifake 1000 again ukuze ngithole ifoni. Wabuya nefoni ye-iPhone iyincane ekhipha nge-account man kwayithenga komunye uthi wayithenga komunye angazi umngani wakho uthisha kanjani. Lo iPhone angiphindanga futhi ngayibona okusho ngalahlekelwa ifoni ngaphinda ngalahlekelwa imali futhi wangaphindwa wangithengela ifoni ngaze ngaqala phansi ngayithengela futhi ifoni. Emveni kwalokho ke ngase ngubiza kumndeni wakhe ke ngabiza umndeni wakithi ngabiza umndeni wakhe. Ngafika umndeni ngawubikela lolu daba wami nomndeni wakhe
umndeni wakhe ke ngokukhuluma kwathiwa mina sengiqonyiwe nginentombi engiyilobolayo emfekayo. Ngathi mina akekho mina umuntu angamlobola la ekhaya ngokufihla, ngifihli lutho mina. Kuvezwa uye lo onkosikazi wami uhamba utshela abantu utshela abakubo ukuthi mina nginentombi sengibhizi mina kade ngiyolobola nje emfekayo kwaqhamuka abantu bazokhokhe ngiyolobola emfekayo. Ngithi mina angikwazi lokho. Nabantu engiphila nabo mina nomuntu engiphila naye nomngane oyedwa anginabo abantu abaningi, abanye ngiyabazi kodwa nje umuntu engeke ngimtshene izinto zami oyedwa. Hayi balolo daba ke belwenze lube into eyiqiniso ukuthi mina kade ngiyolobola. Nti cha angazi ngikwenze lapho. Siqhubekile ke Shamasi silokhu ke lento ineyinkinga ke kulelo hambo lwakhe ke belihamba ke waliyeka ke kuthe egcineni la sasigcine ke sekuhamba ke isikhathi ke selokhu ke sezongincenga ke manje ngoba angikwazi ukuphila kahle nje. Ngiphila ngeenkinga kulomuzi nje. Ngidliwa stress emzini wami, akanginaki, akangiwasheli, akanginaki akanasikhathi nami. Imizukwane ethandile uyozenza umama ngalosuku. Kuthe ke ngokuhamba kwesikhathi ke esekwenzile konke lokho aqhubeka afonelana nabantu ebusuku kushaya o1 kushaya o12 kushaya o2 ebusuku ukukhuluma nabantu. Ongangokuthi Shamasi ngaze ngene esilungeni sokuthi ayi akube khona into engiyiphuzayo nami ezokungidraga ingqondo nje. Ngangena ophuzweni lukatshwala ngaqala ngaphuza utshwala ke ngithi cha mhlawumbe mengibuya ngidakiwe kungcono kunokuthi ngibuye ngoba uma ngiphile umqondo wami ulimala kakhulu. Manje uphuza ukufuna ukudla kulesi isikhathi lesi ukuthi ungafocus kulento le. Shamasi ngangizama indlela ukuthi ngizama indlela ethi angidlule kulento ngoba lento manje iyangistressa. Ongangokuthi ngaze ngagcina sengenze ne-protection order. Ngahamba ngenza amaphoyiseni ukuthi ake bengikhuzele yena. Ngangikhala inyembezi Shamasi senginesibindi manje ngoba ngangikhala zehle inyembezi. Ngibuza ubuhlungu. Uyabona kuze kuvuka ukuthi bakho khona umndeni kodwa mhlawumbe kunodade wethu ophilayo noma kunomfowethu ophilayo noma kunomama ophilayo ongizalayo kulabantu noma ngabe ubaba. Mhlawumbe ngabe uyabona inkinga ekimi yini noma inkinga yilo muntu wesifazane ozongithwesa umthwalo ongaphezulu kwamandla. Ongangokuthi ngingedwa ekhaya ngasala ngedwa kubafowethu abawu6. Kunalento ke nginalo luvalo lokuthi kuhambe kwahamba ke kulokhu ukukhuluma kwakhe ahambe ekhuluma nabantu ke abangamaphoyisa abangani bakhe abatshena inkinga zami ukuthi mina ngiyamhlukumeza. Saluhamba kudaba wafika wathi manje ayi ake sibele ekhaya soxoxa udaba ngoba lolu daba lolu ongangokuthi ngaze ngathi kumanje yazi kungcono kuavela ngidivorce lo muntu ngoba ngiyasibona isimo engibhekene naso ukuthi silikhuna kangakanani hlukanisa izinto. Hayi wabuya usancenga nake ngoba uthando lwesilimo. Hayi ngabuya nami ngamgona sayisancengana kwaba right futhi sehla ngehla ngathi ayi ngokukholwa sekuninga kwenzile ngoba kwafika ubaba wakhe wazomxolisela. Ubaba wakhe owezonganisela yena okwamcineka wafika wazomxolisela ehamba nomama wakhe kade ehambile eseThekwini wathi wahamba eThekwini. Ngathi mina ngeke usabuya wedwa la ekhaya kufuna ubuye nabazali bakho. Cishe kuzokhulunywa udaba lwakhe kusuka bakubo beze ekhaya sebeze bafika eGabe 3. Kwafika umama wakhe wazomxolisela, kwabuye kwafika ubaba wakhe hamba nomama wakhe wazomxolisela, kwafika odade wabo bazomxolisela, kwafika umndeni wakhe usuzomxolisela ke manje kokugcina la khona esathi mesenza sayenza wasethi kumina ucela imali. Lo wathi unenkinga yekweletu sengifuna senzonqamulela nje ndo. Wathi kunenkinga yekweletu. Kuthe mase nenkinga yekweletu wathi ucela ukuthi senze indlela ukuthi lezi kwento uzoyiseklisha kanjani. Wabuya nomqondo ke yena othi ngoba uyathanda uxoxa into ezenziwa ngabanye abangani bakhe abaqomile abaqome kahle nabajola kahle uyangixoxela. Lokho kuvela kusho nje. Bese ngithula nami ngengqondo ngithi kaze yena ke ukuphi ke kulomdlalo awudlalayo ngoba nje ngikhumbula iMercedes yafa ebheke eCuban eyodansa ebusuku yafa ngangaya khona. Nawe benihamba neCuban ngangihamba naye kodwa angayihambi ngobusuku ngisho siyokudla nje mhlawumbe ntambama masiqeda ukusebenza eThekwini no Richards Bay. Oh khona ke indawo zabajuxuzi lezi zazi phela iCuban yodumo iCuban yodumo
ukumkhipha into yami nje awathi mayifika ke nami phela ngitshethe ingane yasemakhaya kwamahlabathini ufuna ngikhiphe ukumkhipha ke nje isikhathi esiningi yona ndlela ebengimthulisa ngayo uma nenkinga sengomkhipha siye ko St. Louis sodla ko Ocean Basket sodla ko Skyboat sodla ngimkhipha nje ngimenza ukuthi ajabule kodwa ngakhumuza ukuthi ngakho umuzi kababa kade umuzi kababa awukho kuye ngaphakathi kufike lana khona ukuthi senze indlela yokudivorce ke wathi uma sidivorce asivumelane ngathi mina yini ozoyidinga kuyidivorce bofuna isidivorce na wathi ke cha mina bengicela ukuthi ngoba mina izingane zakho ziyahlupha izingane zakho zizongihlupha hayi izingane zami beyihlupha wathi izingane zami zizomhlupha ucela mesidivorce ngimnikeze lo 50% okufanele uphume ku GPF uze kimi ngoba yena yeba ngithi yena usebenza kuhulumeni yena savumelana uma sasivumelana wasethi ke ngicela ukuthi ngoba vele imessage soyinikeze mina ngicela unginikeze asixabene njalo nale Ranex nginikeze ngathi mina akunankinga wathi umuzi ngathi mina vele phela umuzi ngangiwakhele wena umuzi obengiwakhile nje ngiwakhele wena njengonkosikazi wami nezingane zami akunankinga umuzi ngizobhalisa ngawo sayenza ke leyo nto ke lento ke yethu yamanga wathi vele anganahlukene thina somyeni nendoda vele lama process siwenza silele embhedeni owodwa siwenza silele embhedeni siyaqhubeka siyayenza inkonzo yethu yasekamereni akukho okunqamukile la yena ufuna ukushaya le yamali kuhulumeni ufuna ukushaya le yamali yena kuhulumeni hayi ngithi ke mina hayi akunankinga ke lokho singakwenza saqala ke senze iprocess yokudivorce sasihamba naye senza amaphepha yonke into sisayina naye ngikhumbula nje usheriff athina akazange ekithi sanaso babili saye ema-office ka-sheriff usheriff wakhipha iphepha kanjena ewindini wasayina nami ngasayina ngoba naye wejaha imali phela hayi kwahamba ke cha saba umfazi nendoda sayisondele kakhulu elindele imali yafika imali shamasi yafika imali e-142,000 yangena silele sobabili sibheke phezulu embhedeni kuyi-weekend yangena imali uthando phela alihluphi ngoba mina ngumuntu weqiniso vele kade ngihleze ngimenzela izinto zezimali eziphathekayo ngisho imali kuma account yakhe kungena o90,000 o 100,000 ngibafaka kuyena ngoba phela unkosikazi wami enza idingo zekhaya njobe sasakha nje imali ezinjengangifaka kwi-account yakhe nayo imali enza ukuthi nangomshado okwenza into othenga izinto zo-marketing yonke leyo nto leyo imali ngangiyifaka kwi-account yakhe ingeneke le mali bese sisalele nje embhedeni bese ngiyamkhombisa ngithi hawo Sompisi nayo imali singenile le mali le yakwa GPF iyavela house siyabonga hawu wasebenza mgabha hawu uyasebenza cha bese ngithi ke mina ngenze njani ngale mali bese uthi ke ungena 50% wakho kwena ukungena 50% wami kimi kungena 50% wakhe kimi lo 50% wakhe kimi uma ungena sengiyamkhombisa ukuthi wami lo 50% sokusho ngamanye amazwi ngokwenkantolo okwami sengutholile nawe kwakhe safanele ngirelease okwakhe ngimnike uma ukuthi ngimnikeza umuzi nemoto ngiyamnika nami ngihamba nalo 140 something thousand wami enguvume enkantolo ngawusayinela ukuthi ngiyawuthatha awuqambela amanga enkantolo enguqambela esuqambela amanga sobabili enkantolo bese ngithi mina ke ngiyakutransfera ke le mali ke ethi ayitransfer kumina le mali ukuze ngihambe ngokhokha ikweletu nangempela ngangiyitransfer ngaso lo sikhathi u126,000 ngase ngithi mina ngicela u20,000 lo nami khona engifuna ukwenza wathi hayi iphela inkinga baba vele imali engikweleta ebank u90 something thousand imali engikweleta okuyona esingimise kabi nangempela ke ngangimnikeza ke lo 126,000 wangena kwi-account yakhe wahamba bakhombisa nje abangani bakhe esikoleni ukuthi umgabhi ungifakela imali engaka umkhwenyana wami uyangithanda kwamnandi nje ekhaya saqhubeka sazoqhubeka nenkonzo yethu kwabo ubaba nomama kwaqhubeka sahlala nje kodwa lama weekend awapheli kuyena lawo khamba uyaqhubeka uyahamba ngisobona umama ngisaya ekhaya kwahamba ayi washintsha walokho eshintsha nje kancane uthe sokayishintsha ngempela ke ndonga wayesethi kimi waseqala ethi waqala waxabana nami kufone omunye umuntu
ebusuku uafone lo omunye umuntu yena ethi lo muntu lo kulolu hambo lokho kade lihamba ethi wena ngizosendela umyeni wakho ukuthi wena uma usuku ungekho eMatuba usuyokwenzani nobani kuphi. Ayi bese lento eyikhulume exwayile kuhle owabona unogwaja noma inyamazana ihujwa izinja uyaqalaza mengitshena lento sekuntambama ngithi mina ngibuse ngehlisa umoya ngithi mina hawu yini nalena wena ocabanga ukuthi ngabe ikuphazamisile lo muntu sangaze azokhuluma izinto mina uyazi ngiyakuthanda mina nginamsebenzi nokuthi abantu bangakuvezana mina okwami ukuthi ngikukhuza nje kuphethe ungaqhubeki nalento oyenzayo. Hayi ke uma eqalaza kanjalo ke bese ngithi mina bathini ethi kunomuntu kanje ongisabisa ukuthi uzoveza information yami kuwe. Hayi bese naye inkinga bese kuthi ngalelo suku ke kwakuzokwendulela usuku lwangakusasa siye komunye umonakalo owawudalwe ingane esikoleni ezalo yena komunye umuzi nangempela ke sahamba safika kulowo muzi ingane lapha emoshe khona sakhuluma kwakuyisabatha salikhuluma udaba kulowo muzi salulungisa udaba ayilwaze lwaphola udaba kulowo muzi sabuya njengobaba lezi ngane and lengane yakhe phela iID ithathelwe yimina ingyakwandlovu yathathelwa yimina iID ngamanye amazwi lengane mina wangitshela ingane yami uma ngikhuluma amaqiniso washo njalo wathi iyona ngane yakho ke le nangempela ke ingane ngaze ngayithathela ke ngamanye amazwi lengane yakhe ibeneficial futhi ezintweni zami. Uma ethi ingane yakho uthi uyakusisela yona phela ukuthi ingane yakho ngoba uyangisisela lezi ingane zakhe nazo ezothuya lezi ingane zakhe ezothuya eyodwa yakwaNgcobo eyodwa kwaNdlovu lezi lena ke unginika yona le ukuthi ke nansi yakhe ingane yini engayithola lengane nenze ningayithola ingane wabeli nawo uyidinga ingane wena naye ngangiyidinga kakhulu Shamasa kodwa uthe mase egcineni wathi mina ngizondla ngani lengane awu ngizoyondla ngani ngoba mina ngikwazi ukondla awusasebenzi inkinga ileyo nto ngoba iphepha lempuphu ngilithenga usuku nosuku kade ngenza igrosa nje izolo pho manje umbuzo nisuzondla ngani ingane ngathi phela wathi yena anginawo amandla okondla ingane mina ngeke ngikwazi ukondla ingane angithi umfazi nendoda uyasebenza nawe uthisha ingane yakhe naye le ilapho Shamasa ngivele ngiphele khona amandla ke ngibona ukuthi uyangihlula ngamanye amazwi uzenzela into ayithandayo ngempilo yakhe akanandaba ukuthi ufike kanjani kimi kutheke ngaleso sikhathi ke isesibuya lapho ke mesibuya lapho kade siyobeka ingane ntambama ke bese ngithi mina ake ngiyowasha imoto ngiphuma nje ekhaya bese ngihamba ngiyowasha imoto uma ngifika lena ngoba lento ziyabuya kade ngithethisa endleleni sisuka lapha de sobeka khona ngithi mina lengane ngoba isengcupheni lengane engabe saqhubeka nesikole lengane ayiphume esikoleni kulesi sikole ngoba lesi sikole lengane ngeke ikwazi ukusiqeda isikole lengane lesi sikole njengoba sekwenzeka izinto ezinjena nje ukusalunga wabuya nami ngengalo wathi nje ngeke ezakwenza yena lokho ingane ayiqhubeka ifunde lapha uma sifike ekhaya ngifike ngibashiyeke nengane ingane ezisikhuze kithi baba na mama kahle ukukhuluma kanjena ubaba uqinisile into ayikhuluma kodwa nje mama umphendule kahle ubaba hayi bese ngifike ngibashiya ke ekhaya ngabofo ngithatha imoto ngihambe uma ngihamba ke ngemoto nami bese ngifika inqondo yami nje ukuthi ngithukutheliswa ukuthi bengiyosiza yena nengane yakhe vele phela senginalokho ukushaya ke kancane hayi ngifike lapha na uyosiza yena nengane yethu yebo ngiphinde lapha ngifike ngihlale ngihlalele ngedwa ke ngithenga lelo wine ngithandela iwine ngithenga iwine lami ngihlale phansi ngiphuze kuthi ngabo 10 to past 10 kwakhona umngane wami koyengifonela ukuthi ucela ngimbona ngahamba ngakowesilisa umfana wenza imishini ngihambe ngekhona kuze kushawa past 11 ngithi mina indoda uyabona kusebusuku manje ngicela ukumuka manje ayangidedele ngimunga uma ngifika ekhaya kusihlo sekuhwalele ngo11 ebusuku past 11 ebusuku bese bakhonto engayiqondi kahle esangweni ngaleso sikhathi bekunabantu abebeneyinkinga zokulimala nje emntobo bese ngithi mina kusikhona abantu engibasolayo la futhi labantu ngingababoni isikhathi ngingena ngifike ngithatha imoto yami ngoyipaka ngokujwayelekile kuma ngiqeda ukuyopaka imoto ngiyehle nami namandla ami bese ngehla namandla ami isibhamu sami uma ngithi ngiyabuka esangweni ngibona abantu bayaphambana kanje esangweni ngithi ngiyezwa ngizwa kukhala amakhwela sethi
khona something wrong la. Mhlambe ngisheshe ngangena labantu beseze sebezongigada esangweni obese ngizovala isango. Angisikhokhe isibhamu vele ngehle emotweni sengisikhokhile. Bese ngithi uma ngiza esangweni ngithi qala ngimuza omnye egijima eshaya ikhwela phansi sengisesangweni. Ngicela ngakhipha inhlamvu ezo8 noma ezo6. Ngidubula esangweni. Ngathi ngibeza bashaya ikhwela ngaphesheya kwetiyela. Hayi bese ngibona ukuthi mhlambe khona into ade beyicabanga ukuyenza. Hayi ngibuyele endlini. Uma ngithi ngiyavula endlini ngiyangena ngihlangane nengane yentombazana. Bese ngibuza kule ngane yentombazana ezalwa yena, "Uphi uma wakho?" Uphi uma wakho la? Ethi mama kamazi. Ngithi ngivule ekamereni akekho. Ngithi ngibuza umfana lo kade ngiyomsiza naye akasekho. Kusele le ntombazana yodwa manje. Bese ngithi mina ivala iminyango uma ukuthi mhlawumbe ukuthi bakhona la vala iminyango mina ngisengiyongena ekamereni ngiyalala. Hayi ngithatha isibhamu sami ngisibeke endaweni ephephile ngingena ekamereni ngilale. Ngoba ngitshela abantu abakhona lapha endlini indlu enkulu. Kade abantu abasekho ekuseni kabe ngiyezwa ngizwa ngamaphoyisa sezongena ekhaya. Akwenze njani na amaphoyisa? Hayi lo amaphoyisa athi Mr Mkapi sizokuthatha la unkosikazi wakho uthi akaphephile wena budubula ngesibhamu usewindini uzowakhipha inhlamvu ezo6 ngidubula ngisewindini esewindini ngidubule ewindini kusho mina bengifuna ukudubula yena. Hawu inhlamvu apha ama-cartridge phela ama-cartridge wonke atholakala esangweni phela made ngidubula la ufuna ziwe lapha inhlamvu beyicoshe esangweni. Ngithi mina la bengidubula khona mina ngingumZulu bengiyodubula uma umuntu bengimbone ngaphakathi bengiyodubula ngisegcekeni kodwa ngidubule ngaphandle komuzi ngoba umsindo wesibhamu akufanele udume nje egcekeni isidingo singekho. Ngangikwazi ukukhuza impi ngisegcekeni ngakhuza impi esegcekeni uma kukhona umuntu osegcekeni. La bantu bangapha basesangweni bebefuna ungikhandela uzungu esangweni. Hayi emveni kwalokho ke amaphoyisa ke sethi hayi sicela usambe naye police station. Babe ngithatha bahamba nami epolice station bathi baye bathatha isibhamu sami basivalele isibhamu bangiphuca isibhamu wahamba ukwenza protection order wathi uyathutha ngalelo suku ucetha amaphoyisa escort azothutha. Wayesethutha ke ethatha impahla ke sehamba ke nempahla. Wahamba ohlala edrobheni kwahamba kwafanele kuhambe kokwenziwa inhlawulo kulowo muzi lo lapho umfana ona khona. Yimi futhi lo engangihambisa inhlawulo khona ngoba wathi kuyena akanayo imali yokuhambisa ingane mina ngiyele mina lapha ya. Angihambe ngohlawulela ngane ngempela ngabe sengihamba ke Shamasa sengiyakhona ngokhokhela ingane. Lana ke akekho yena usehlele edrobheni. La hlala khona edrobheni kwafika isikhathi la khona ukuthi edrobheni axakwe angazi uma wayesekhumbule mina noma wayesexakwe rent. Wangifuna wangithola komunye umncwabo okhona okwalimala khona ingane yomngane wami. La afika athi khona hawu angimbingeleli ngane. Ngathi mina phela ngihlonipha i-protection order. Usehambe ukufuna asakwazi nekhaya. Lapha engamangala khona ndo. Waqala ukufuna ukuthi axhumane nami kwasahlangana emncwabeni wafuna ukuzoshutha nami yonke leyo nto le. Ngathi mina ngixabene nawe uma ufuna ukubuyela emzini wakho ubuyela emzini wakho akaze ngixoxe. Hayi wabe senza indlela ke zokuthi aphinde wabuya ke ekhaya. Uma ke ese engakabuyi ke uthi ufuna umuzi ngoba lo muzi lo ngawubhalisa ngaye phansi. Mina ngiphume kulomuzi ngihambe. Ngithi mina kanti sahlukana yini ngoba phela wena wathatha u50% wami wathatha ngathola u50% wami waphinda wothatha wena wawenza wakho. Ngakunikeza mina ngikunikeze konke kuphi ke mina ukukhomba ukuthi thina sahlukana ngoba thina siyaqhubeka senza ubufazi nendoda ngisho size kwa GPF eThekwini ngangihamba naye sayasa la sabhuka kwelinye ihotela lapha eLayizansi eBayside sawulala khona saqhubeka saba umfazi nendoda sasuka lapho salapha eBeach sawudansa khona sisosha umoya eBeach sizokwenza idivorce angazi ukuthi Shamase nethuleleni ngabe ikhona into enjalo ukuthi bethi abantu bedivorceile behambe kanye beyosayinela
imali baphinde bolala emahhotela obabili bajayive kanye ngangizomenzela nje enye incwadi la yelezi incwadi zabo lezokuthi mabefuna imisebenzi lesuke kuvalwe izikole ngazi bayakusho ngamagama abo ukuthi hlobo loni laleyo ncwadi leyo ngangize nayi khona la eThekwini ngizokwe kuningi besikwenza after umshado sasilena nje enakhona kwenye indawo ngapha sihambisa umshado wasekhaya sasihamba naye incwadi yedivorce sikhona akhona zikhona ngisho izithombe kukhona ngisho amavidiyo akhona asho ukuthi emveni kwedivorce asizange sidivorce besiqhubeka senza izinto ndawonye asamthanda Shamase lo muntu ngiyamsaba manje ngoba njengamanje ngiphethe nathi protection order nje ungibhalela amanga kuyona wathi ngiyamshaya ngiyam abuser ngumuntu nje oyinkinga nje mina kuyena uyibhali nakho nje lana ushilo wathi ngisho ingane yakhe angisayikhulumisa akaza kubeka isandla wangishaya ngelinye ilanga ngikhumbula kahle ndonga ngalolu suku angishaya ngalo ngoba wahamba ngabo 9 wathi uphuthu ukhumbule ekhaya kubo ucela ukuhamba ngoba ufike bebusiness phone besethi hey usekhumbule kwangabona nje kusihlo wathi meyiphuma nami ngaphuma ngaya kwelinye igarage salandelana uma silandelana siya kwelinye igarage bese ngithi hayi ngifuna nje ukumdlalisa nje ngibone ukuthi uyayiunderstand lento ukuthi mina ngumuntu onjani wangigada egarage ngifike ngethi upetrol ngithenga ukudla uma ngibuye avela jike angilandele mesifike ekhaya ethi bengenzani yini lena engiyenzayo mina yena uyahamba nami ngiyahamba wangishaya ke ndonga lapho wangishaya phambi kwengane wayengishaya nje ngeyibhakela ngoba mengikhuluma iqiniso ngishizolo nje njengendoda umZulu kuye kuthiwa phela ekhaya uyalibiyela izolo nje bengichela egcekeni lapha ekhaya ngithi ke nami angiyofuna phela izinto zokuxosha imoya emibi ngoba angana noma imoya emibi noma yini ngichela egcekeni ndonga bengihambe ngishutha kanje ngefoni ethi nanga umthakathi uzothakathi egcekeni kwasho umntwana waphinda ngene wathopha umthakathi so ke nami ke bengichela egcekeni sothi hayi mina uzobiza ifamily ukuthi bengithakatha egcekeni nisahlala ndawonye sihlala ndawonye ndonga nale mphethe nawo usephumile kodwa nje so ngicabanga ukuthi mhlambe unenyanga ephumile nalokho ukuthi azaphume kuthe mekuvalwe izikole njengoba kade kuvalwe izikole manje wahamba before izikole zivalwa wahamba wathi uya eMelomed uphethwe amehlo mase efika eMelomed ntambama usiyangifonela hayi angisezukubuya mina ngoba kubona emehlweni angiboni sengiye ekhaya wahamba waye ekhaya kubo wafika wangifonisa kwangixhumanisa nomama wakhe kuthiwa wagcina ukukhuluma nomama wakhe ngalelo suku ngakusasa ekseni wavuka waqhubeka nendlela zakhe wayesebiza ingane ukuthi lengane entombazana ayize kuye kuthiwa ingane wafika wayithatha wafika wayishiya egcekeni waqhubeka nohambo lwakhe ke lolu alihambayo njengamanje okufisayo ekuphi ufisa kulele ngakho ufuna ukuqhubeka idivorce noma usafuna ukuthi umshado wena uqhubeke engufisayo ngiyamsaba manje umsaba ngifisa ukuthi sihlukanise kahle izinto zethu ngoba le ndlela esahlukanise ngayo wayekhombisa ukungirobha okay ngokahulumeni ngokwenkantolo senidivorcile vele sidivorcile ngokwenkantolo but kodwa ke manje ngokwangempela sifisa ukumdivorce sengifisa ukumdivorce okwangempela manje yo uyabona phela necourt manje ngeke isakwazi ukwenza idivorce esibili akulula ngalo ndlela because vele phela ngokwenkantolo nesenivele njengabantu abadivorce lenidivorcile ikhona nje ikhesi esenza ngonyaka odlule omunye usisi naye wayaza kanje nomyeni wakhe nabo badivorce bengadivorce indoda isebenza kamasipala la yathola imali indoda bayikhathi imali bayidla but ke manje akusahambi kahle nakhona thandeni sebiyahlukwana nawe useyacula lo wesifazane hey wangidivorce esikanjani lo ngithi bafuna uqola imali semsebenzini so imetha yakhona ngekhumbula izange kwazi ukuthi ibuyele enkantolo ukuthi sifuneka idivorce esibili but sizoke sizame usasebenza uthisha yebo sewuthisha
unabo ubufakazi obukhona bokuthi vele niqhubele nathandana benihlala ndawonye yonke into ekhaya after seniqamba amanga enkantolo? Sisahlala ndawonye namanje ndo. Kusukela i-divorce sayenza ngo-2022. Ngizama njalo njengoba ngibuza nokuthi uthini ngibuzela mhlawumbe ukuthi if mhlawumbe ukuthi ummeli ongalekela kwi-divorce makuthi uyayifaka izinto angayiveza mhlawumbe ezofakaza ukuthi hayi labantu basathandana nokuthi badivorcele. But it's just ukuthi babe ne-intention yokuthi kutholakale imali ye-divorce leyo 50-50. Iy'ngane ziphi njengamanje? Iy'ngane ey'hlala khona ekhaya kimi. Ngihlala nazo. Iy'ngane ekhaya njengamanje? Ezakhe yebo. Yebo. Ezakho ziphi? Ezami ihlala koMabaso. Kuphatha kanjani lokho? Eyi, kuthi ezakhe iy'ngane zihlale ngaphandle likhona kodwa kubo bese kuthi ezikankosikazi wakhe ezinalo futhi kubo la ezalwa khona kube ezona ezohlala ekhaya. Kungiphatha kabi kakhulu. Kuyangihlukumeza nje, angisho njalo. Kuyangihlukumeza ngoba iy'ngane zami ayinayo access yokufika ekhaya lapha ngoba nami kule mizi engangiyakhela onina anginayo access ukuthi ngahamba ngiyohlala nazo ngoba kuzosuka umsindo futhi ngapha bese ethi lo sengibuyelene nalabo amakhosikazi ngoba ngumuntu esengahlukana nabo. Ubaba wami wakhuluma lamazi nje kodwa wayekhuluma edlala nje wayejoke yabo. Ethi hey sahleli nje yabo wathi hey bafana bami yabo mthatha umuntu onengane nabanye abantu kanti nawe futhi uneyingane nomunye umuntu wathi cabanga ke la masenishadile izingane zakho lezi nawe zuthula ekhaya nayo nezingane zakhe ezothula ekhaya seninaye seniphinde nizala mhlawumbe ingane mhlawumbe ingane ezothula naye shuthi ingane sezingakule ekhaya sezo6 zisencane ke lezi zini kwabili yabo. Wathi wesho babe joke kodwa ucabanga ngeke nje uhleli ufunda iphepha mhlawumbe ufunda iphepha ubhiza ngale kitchen seqhamuka lokho okuncane nikuzala nako nobabili ingane zendezi ziyakhala yini kwenze njani nina zishaya labadala bedlala ngibashaya usiyamemeza ke mntakwethu nazi ingane zakho nezingane zami ishaya ingane zethu yabo yabo. So why joke nje ikhehle ngithi umuntu uyabangcono. So manje ngibuza kulesi simo njengoba ngithi nathi lesimba bayekhuluma ngaso but noma singafani unezingane unezalayo but ayikwazi ukuhlala nobakwazi ziyamdinga bawazi ukwazi ukuba nazo ekhaya bese kuthi unkosikazi wakho unezingane ayithole nabanye abantu ngaphandle but izona ohleli nazo ekhaya wena and futhi akakutholeli ingane nithola ingane nangathi akutholi mhlawumbe nithola ingane wathi nje akayifuni ngoba wathi uma i-medical aid ingakabikho wathi asenze i-medical aid zokodokotela bahambe bomqhaqha ngoba wayibophile amazwi nje akhe siqala ukuthandana wathi yena bebophile waqhubeka kodwa umshado wathi uma seshadile uzoqaqa. Uma ungasixoxa kancane nje 2 minutes noma 1 minute nje ngothando yini le ekwenza uvaleka amehlo ngoba uthando kangakuze ungena impela usutsheliwe vele ukuthi uzoqaqa mangabe sesishade washadwa ke wenza umshado wendumezolo still masenishadile leli loqaqa lisabuyini igama uthi qaqa phela mengithi akaqaqa uthi ingane uzondla ngani imbuza ukuthi yini kangaka ubona ukuthi uthando lukwenzela kuvaleka amehlo ngalo kangaka lena bathi uthando vele love is blind wathalibona ukuthi ngomuntu ngizokubeka kanjani ndonga ngilo muntu ongathanda ukuganga ngomuzi wendoda angaze ngibe nayo ingane nje ngaphandle engakhokheliwe ngiye ngithi mengene emzini omnumzana ngikwenze nje konke kube kuhle bese kuhluleka khona ukuthi umuntu uyihlulekela yena anginayo nje ingane ngaphandle okuthiwa ngayizala unina umnumzana akadlanga isitsha sakhe ngoba nazo lezi nginengane ezisithupha lezi ngane onina bazo omkhulu bazo badlile ngazo badlile. Umndeni uthini kulesimo? Umndeni wami uthi umndeni kimi angimyekelele athathe umuzi ngoba bayabona uzongibulala wena uthini? Ngithi mina angikwazi ukuthi ngadedela umuzi wami ngoba kulowa muzi lowana ubikiwe umuzi onabantu abadala abalele kunempahla zikamama lapha kunempahla zami kunempahla zabafowethu kulowa muzi
kuney'nkomo ezahlatshwa kuleli agceke akuwona umuzi oselokishini kusemakhaya lapha kunabantu abadala abantu bakwaMgabi bafakwa lapha ekhaya umabo wenziwa kuleli agceke nabo bafika wangena kuleli agceke ezokhuleka kulowa muzi so lowa muzi lowana ufana nesigodlo sami uma ke ngizophuma esigodlweni sami ngiyaphi kungcono uma kufika isikhathi sokuthi ngiyafa ngifele emzini kababa uphethe protection order wana amaphepha la awe protection order awusiphethe sibo Kosazi wakho kwa protection order yebo kodwa ngisale empetheni wonke naye owodwa impela ngibe ngikhuluma nje izolwade ngibamba nje ethi ngikhelelana egcekeni ethi cha phela ngizama ukuthi ngifika isimo kuleli gceke lokuthi lemoya emibi engena kuleli ekhaya ayiphume hey South Africa nazi inkinga zothanda kanye namalungelo ke akhona ke South Africa abantu ngokwehlukana kwawo nansi i-protection order nansi andla kwethu umuntu ababufakelwe unkosikazi wakhe yakwamsane la reserve kwaMgabi nampumelelo ungathini umuntu osafuna ukugana ungamadvise uthini engakusho kubafowethu ngophela uma ugana usuke wakho umuzi wakwenu njengoba nathi sikhona ukuthi obaba bayathandana nomama bethu kodwa kulukhuni kuya nokuthi umuntu uzalelwe emndenini umuntu ukhule kanjani ukhuliswe kanjani ngoba ezinye izinto siyazenza kade abazali bethu ayikho into abangayenza ngoba noma besiqoma basuke bengekho abazali bethu nathi mesibeshayela futhi basuke bengekho abazali bethu kuya nokuthi nje ibhadi lakho uqondane nesigebengu noma uqondane nomuntu uvele ongawuhloniphi kwayena umndeni wakhe ngoba uma ehlonipha lo sisidlozi noma ahlonipha igceke la kwaMgabi akufanele lezi zinto azenza ngabe kufanele abiyazenza uma futhi ehlonipha inkomo za kwaMgabi akufanele lento ngabe yayenza ngoba uma ngathi kubafowethu abangaganwa okusho ngibulala imizi yabo ngoba njobe esihamba nje endonga asihambi ngendlela efanayo nobani osafisa khona into eyenziwa umuntu othize wesifazane emzini othize ayithande ethi yazi ubaba usibanibane noma ubhuti usibanibane uganiwe unomfazi omnikeza isithunzi unomfazi amhloniphayo bese kuba khona umuntu obonwa yizwe futhi ukuthi hayi usibanibane akaganwanga lapha na wayilahla nje inkomo zakhe akabonanga kahle ngamanye amazwi amehlethe wabuka ngokufana sishawe khona ukuthi phela wona azobamba lapho uthi lo phela ubambo lwami cha ngiphethe le protection order la nansi bakanza kwethu nansi ngifuna nje ukufunda lama paragraph ambalwa abo khona section la ethi what do you feel will happen if you do not get the protection order immediately i-answer yakhona nansi ibhaliwe I might get killed or we might get killed nansi answer yakhona bese ithi yesibili do you feel safe to go home today if not please explain why nansi question i-answer yakhona no I don't feel safe because I believe that he is a psychopath he is also very provocative usho njalo la nkosikazi wakho uthi uyi-psychopath and uyahlukuluzana futhi wena uyachukuluzana into anayenza okay bese ithi le ngicela ngayo nansi la ithi another reason why you need to get protection order today uyaphendula he is bullying me he is also harassing me umhlunguzana nkosikazi nangathi nkosikazi uyamharasa into engayenzi njobe ngikhuluma nawe nje Shamase ulale ekamereni waphuma ekamereni ngoba enenkinga ukuthi ukhuluma nocingo kuze kusa ngolunye umuntu esifazane siyokhuluma naye ukhuluma nabo bonke nalonke nje uhlobo lomuntu ukhuluma nalonke uhlobo lomuntu ngelinye ilanga engakho ngize ngathi kuyena ayi ngaze ngathetha nje efoni ngimemeza ngathi
uma umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane ngabe isikhathi esikahle enilesi ube busy ukhuluma nomfazi womuntu. Niyasondela babili? Mina ngimthathe esonto Wena? Mina ngisengibuyele nami esontweni. Nikhonza ebandleni lodwa naye? Hayi yena ukhonza kwelinye ibandla nami ngikhonza. Yena bekhonza kwelinye ibandla. Mina ngikhonza ebandleni elifana elicishe elifana nebandla vele engikhulele kulona. Ngingengane esonto sikole nje iminyaka. Ngikhulele kusonto sikole nje ngisho. Nabefundisi akazenzami kwa involve kule matter. Ukhona umfundisi wakhe seyengamthinta mhlambe naye engachaza ngendlela angachaza ngayo. Sibhekana le abusive esuke ibheke nabantu besilisa but ke ungazi ukuthi uma ungakhulumi uzothola kanjani usizo. Ubafo njengoba la uze kuthina bezocela usizo ngoba njengoba sithi sabakathuleleni sho khona ukuthi umuntu akangathuli uzobona ubungozi lo muntu esimame ukuthi abuchukuluzayo but yena azibona ukuthi unamandla yabo. Umfowethu unesibhamu kodwa uyaphila. Nangihleli nalana ezinkulumo ekhuluma ukuthi akonke ngaphambaniseke ngaye ekhanda uyaphila. But umuntu wesifazane still enze zonke lezi zinto lezi azenzayo. Onkosikazi ke yena amkhiphela amalobolo kwashado kwenziwa yonke into. Phezulu kwalokho kunegama elithi uthando. Umlobolile wezwa efonini isitaba ezenza umuntu wesilisa ngale. Nawe lapha ekhaya nje awuzicabanga ukulezo icathulo. Uzwa level lokho ukuzwa efonini unesibhamu. Bese yaphinda futhi lo muntu uyabuya uze ekhaya. Ureacta kanjani mayifika nje kuseni yabo. Njengoba kuqhubeka nje mfethu abantu abafika esangweni uyena usisi uyambeka isandla uyayibona ukuthi lento into engasekho engathi mhlambe ngeke isalungiseka because isinane igaba but ke still umuntu wesilisa wakwazi ukubekezela ukuthi aphinde aqhubeka axola aphinde aqhubeke nawe amthatha amfaka ekamereni. Omunye umuntu uyathi hey ngoba uhlala nomuntu wesilisa ayi yabo because whenever mangase ekamereni nawe izobuya yonke lemicabango le. Awungazi ungasabela ngathatha isibhamu sakho lesakhombe ngaso. Engizokusho kuthuleleni sengifana nomuntu omnoyinikele. Ngiye ngathi konke kungenzeka. Ngiye ngathi kumanje ungikhandela indlela ufuna ukungibopha. Waze wathi kumina ukube kuya ngaye ngabe inkinga yakhe usaba umndeni wami. Ngabe usengibophile. Kodwa into yena nje abhizi ngayo uthi lo wamuzi owakhe. Ucela uthi angiphume kulowa muzi. Phela ngamfaka nyo. Uthi angiphumeke, uthi akuphume mina kulowa muzi ngoba lowa muzi unemali yakhe. Ngithi ke mina zingaki izinto wazenza kulowa muzi ngoba phela lo muzi lona mina ngiwakhe. Lo muzi lona wena ungifice ngine site sengiyenzile. Ngisengakathandani. Ngangenza u2 room kwase kuba igarage anyana ngoba ngangizakhela ngoba ngithi hayi ngizoqhubeka ngendlela engizolokhu ngiqhubeka ngayo. Wase efika ke nesezothandana nami. Wathi lo site leyo nto leya ngiyibulale sikwazi ukwakha umuzi omkhulu ozokwazi nje ubone wonke umuntu ukujabule noma ngabe ubani umedlula kulowa muzi abone ukuthi bakhile laba bantu. Hayi ngivume. Landa imshini ngizobhiliza imaterial yami ngishaya phansi. Ngaphinda ngaqasha omunye ulo muzi lo oqala wakhe uJohana kaKhumalo ukhona uyaphila. Leyo ndle yami yokuqala. Eyesibili yazokwakhe omunye umfana okuthiwa uDecember. Esayakha nakwaba indle enkulu evulelekile. Yakhiwa yimi njalo ifoundation yakhona. Nginama-truck athutha inhlabathi, nginama-truck athutha amatshe, nginenkampani eyenza ama-blocks enziwa yimi. Yonke le material ethinta lapha yena uthenga usemende, sathenga ama-roof, athenga usemende, abantu abaxova ama-blocks bakhokhelwa yimina. Amanzi yonke into ikhokhelwa yimina ukuze kwakheke lo muzi. Futhi mengaphosisi imali ayiboleke ebhenke ayifika ngisho ku300,000. Mhlambe abala ko 108 or 210,000 imali ayiboleke ebhenke ngokusho kwakhe etshela mina. Kodwa umuzi awuyikhavi lo mali ngoba ngaze ngadayisa izinto oba ngeke ngachaza ukuthi ngadayisa izinto. Lo muzi ke lo wakhe lendle yakhe oDecember wafika athi akayifuni yini nalento le. Lento yakhiwe lana akayifuni nofuna iplan ethandwa uye. Unkosikazi phela noma. Hayi ke ngiphinde futhi ngilanda umshini uzoyishaya phansi yonke mina ngikhuluma indlela ko 10 room
ishaye phansi yonke lo foundation idibhe phansi. Saza ngazathi mina yabona inkosi yasengikhathele ngicela ukunikeza wena ithuba ngoba vele umuzi ngwakha wena umuntu wesifazana ohlezi ukhona ekhaya. Asihambe siye eBhalito siye eMhlanga siyobheka imizi. Zaza thatha imoto saya koMhlanga siyobheka imizi sabuya wazwa uthola lo muzi ngakubo la afika ubona khona naye le plan ayifunayo. Kwayimi futhi engazama indlela ethi ngithole iplan yalowo muzi lo ngayithola ke iplan yalowo muzi ngendlela yami ngayithola iplan sabuya ke sazoqala ukwakha. Yimi njalo mahlabathi yimo semende yimi uplaster ngikhokhela uplaster ngikhokhela benza usilinga ngifaka amawindi ngifaka ama-butler guts wakhathala endleleni ngemali yakhe ngangithenga amaplango wakhathala endleleni ngaqedela kwathengwa ama-tiles wakhathala endleleni ngathenga ama-tiles ngafaka phakathi endlini sikwafakwa amakhabethe endlini mina was part of that ukuthi ukuthi ngifake imali futhi kwakhiwa lawo makhabethe. Esikoleni uhamba ngopetrol wami esikoleni uhamba ngemoto zami uma imoto ishaya itime emgwaqweni yimi okufuna ngigijime ngompick up ngimlungisele zonke lezo zinto. Kodwa manje uyabona ukuthi isi-toxic lo mshado wenu ngoba vele awusekho seno dissolvile ngo-divorce vele enkantolo. Yebo Kunjalo nayithola futhi nesabelana nesifona sekunje phela manje sekufuneka niqashule officially okunena niye ukukhohlisana vele sesidivorceile senomfazi nendoda. But njengamanje impilo yenu nobabili sengcopheni because nawe ufila ukho safe yena ngala ngithi yabona uhamba ngaphandle uthi ufuna ukumbulala ngithi yabo. So njengamanje into osayidinga ukuthi ayenziwe iphelele divorce vele sikhona emaphepheni. Mina shama sengakufisa isifiso sami sithi angingalahlekelwa umuzi wami ngingatholi lutho ngoba phela i-investment njengamanje nangithi naye akasakubuka ukuthi umuzi azohlala kuwo naye ubheka ukuthi lo muzi mangathi mina ngiyasarenda awudayisi. I-divorce yathini ngomuzi? I-divorce esasikubhale phansi ngokwe-divorce yathi ngathi mina umuzi wakhe. Yabona ukuthi ufuna into okwenza afune lo muzi. Yeah. Ngasho ufuna lapha phezulu because ngasho njalo ngokwamaphepha phansi ngasayina lokho enkantolo. Xoba ngathi yebo ndondo yebo ndondo. Inhlungu liqedwa kanjani ke manje busuyixobe ngetshe nje? Hayi ingakho nami ngize kuyithuleleni ukuthi mhlambe uthuleleni izobukeza ukuthi kule mali aphinda ihlwitha kimi futhi ewu50% wami engabe wangixosha nawo ngaleso sikhathi uma ukuthi yena wayesesithathile isinqumo. Mhlambe ngabe ngithi wangixosha noma wayesengixosha nobala kodwa kwakuzobe kucaka ukuthi ubenzile ubulungiswa. Okay. Yeah. Izodinga sithole i-advice Pamela. Abadlala nama-divorce ukuthi asimene sekanjena ke yabo phela ufuna ngempela ubumuzo wakho uyazi ukuthi nasenkantolo uthi umuzo wakhe and wawusayina ukuthi uyamnikeza wena shuthi sengaphoqa khona ukuthi umncane kahle ekamereni lapho phansi ashintshe unqondo ngoba nisambatha ndawonye. Hey Ndonga angiboni ukuthi kokwenzeka ngoba vele isigebengu uma sithola intuba asikwazi isigebengu neze refund. Uma isigebengu sibanjwe sibambe ibhank ngeke sikhiphe imali sibuyisele ebhank. Kodwa nganokuthi ke balandela nama asset leso sigebengu ukuthi emveni kwalokho sesibambe inkunzi ngabe angakanani ama asset esibe nawo. Mhlambe ke sesithola ke cha isigebengu lesi kahle kahle besivele sikhanda umshosha phansi wezinto zokuthi ufuna ukushaya ingqondo yalo umuntu ukuze akwazi ukuthi kube khona izuzayo. Hayi abanga mntaba basoke sisukuma sithinde nathi ithimba ledlabameli lizokwazi ukuthi mhlawumbe lisilekelela ukuthi umhlahlandlela ungaba kephi la ngoba egcina kuyacacile ephuma isidumbu la. Wena ukhuleze lo muzi wakho uhleli la emzini wakhe yikho mhlawumbe sekufika nabantu emasangweni awumazi ukumanje ukuthi uplan ukuthini. La ngosibaba lenqwahle nomuzi wami because la ehamba khona uyiphethe phela. Kuthiwa ni decrees of divorce emaphepha la khona asho ukuthi umuzi wami lo labantu asezima-advise bathini wena ngala nawe ukholoze endlu uthi hayi umuzi osekhaya lo ngeke ngidayise ngekhaya. Okusho ukuthi newarojwa impela wabekwa emabeleni la wabanjwa ekhanda wagcina ususayina ukusayina uthi hayi ngiyavuma wasayina yebo kanti abona ukuthi uyikwaza ngokwakho. No mkhaphi sizozama sithole i-advice ngala sisho ukuthi hayi mhlawumbe lento ingabhoboka kanjani ukuze nikwazi ukuthi manihlukana nihlukane kahle njengomoya peacefully niqhubeke nempilo. Umthola umuntu othandayo naye uyomthola umuntu omthandayo makuthi umshado
lo esuzwa ukuthi waba indomezelo awusekho yonke le mali futhi niyahamba nomfowethu nomuzi angisanamuzi njobe ngikhona nje Ndonga anginawo umuzi angazi uma kuthiwa ngiyaphuma lapha ngizolala lapha unamandla futhi okukhipha yebo ngizohlala lapha unamandla nje okukhipha unephepha phela hayi siyabonga Mkapi siyabonga mhlambe ke okunye ngoba ngomhla ka 13 June nansi inakhuzana nanka amaphepha mhlambe ngabe yini ke ezongisiza noma mhlambe ngokwethuleleni ukhona iminyakazo abazoyenza before kufika umhla ka lawa the protection order ithini ugcineni angifika ngigcine ke i-protection order ikhuluma nje ngalokho ukuthi mina ngiyam-abuse futhi yes angithini ukuthi duze kwakhe yes yes umhla ka 13 bathini ke ilo abasifunda ngawe enkantolo ukwenziwani ukuthi uyokhuluma lokho akushoyo emantsheni 13 June ngicabanga therefore so the by then sizokwazi mhlawumbe ukuthi idiscuss ukuthi kwenzakalani because vele inkantolo senayiqambe lamanga vele kufanele yazi nale nkantolo ukuthi kufika lapho kusazothi hayi labantu babeqamba amanga enkantolo ngedivorce so njengoba bezakala mhlawumbe ngobe kwenzeka mhlawumbe ukuthi ngiyalinganisa ngisho kuba njalo thola mhlawumbe le divorce mhlawumbe ithatha mhlawumbe lento engasekho or else but ngithi abameli abazosicacisela ukuthi mhlawumbe makanje ngoba nanokuthi ke Ndonga uphinde wabuye ekhaya ngoDisemba kolonyaka lo wazoxolisa ehamba nomndeni wakhe umlethile uthini umndeni baba wezoxolisa ukuthi wathatha imithwalo lapha ekhaya wahamba kusho wahamba unabo ofakazi kule nkulumo yonke noyichaza sixoxe yonke lenkulumo bakhona wabuya shamase kwazohlatshwa imbuzi kwahlatshwa imbuzi wafika nembuzi esuka ekhaya kubo ezoxolisela umshado wakhe wafika ekhaya nathi sakhipha imbuzi okumemukela enemukelo singayo namukela eshada namzimbo angithi ke manje lembuzi ke ukuthi uzoxolisa ngithi ke usithi sizulu umuntu wesifazane ephume wadikila ekhaya wahamba nemthwalo wahamba waya kubo abakubo bamkhipha bamcelela babuya naye weza la ekhaya kusho ukuthi abakubo bona abakholelwanga ukuthi udivorceile naye futhi enhlizweni yakhe akuzange kufike ukuthi udivorceile ingakho phela ebuyile esebuya nabakubo ezobabeka la ekhaya kodwa ngapha ubhizi uthi yena ufuna umuza ngiphume mina kulomuzi hlokomeza imbuzi kaNkulunkulu nje abasingakwazi ukuyikhuluma lokuyinqumo nje kwamenyezwe esangweni kwabiza umndeni wakubo kwakhulunywa ngokwesiko ukuthi kwaphahlwa kwathelelwa namanzi kumenyeziwe inthathe imithwalo ukanje la kumenyeziwe ukuthi nina kubanzi ngiyahamba nemithwalo yami yabo wehlawuliswa lokho Ndonga manje angithi yabo masefuna kabuya yabona ke yabafethu hey esafuna sicubule nayo into zamasiko nemithetho lengeke khona ukule nje ubona ukuthi ayingeke yabo awukwazi uzofike ngiphume la ngihambe masithiwa ngiyabuya sefuna yabona abantu abadala badlala ngabo phela manje isikhathi sethu esiphila kusona sisafana isikhathi sakudala ngoba njengamanje uyabona ukuthi ikama siphathe njengamanje nempilo thina enemithetho namalungelo kakhulu should namathonga phela makuthi abantu abadala bolokudlalwa ngabo nje vukani sesithi njengamanje nanga sesimbambile sokwenzeka ukuthi kusholeze kuhlatshwe imbuzi kushisa impepha phinde futhi kwenzeka ukuthi kuye emsamo hayi ngeke kana zakwethu hayi no Mkapi siyabonga mntaba sizozama bethu sizozama ukuthi siyithole advice ngala ezosigayida ukuthi makukanje soya kanjani phambili ngiyathokoza siyathokoza amathemba amonke alelekini enina nizocubungula ingqondo zethu ngoba zinhlanya ezimbili lezi ziphambene inhlanya ngoba nakuyisa kulaba hlola ingqondo bathi ukuthi uyakhuluma nje udokotela wathi asibuye ngakusasa wadla phansi usisi akaphindanga wafuna ukuya kudokotela ofanele ohlola ukuthi ubani ogulayo ngoba wathi yebo wathi wabaleka impela nje kudokotela ngifuna ukukhuluma iphutha okusho ukuthi nabantu abamqondisayo akabafuni sasingakadivorce ngaleso sikhathi hayi siyabonga